Yazi konke engaya-understand-a mina ukuthi njengoba ngumfana, like njengoba ngiyimina-ke ngisho njalo, ngiyakholelwa mina ekuthenini akekho umuntu ozongithanda njengami. Nayo kuyadidana ngasekudla ngoba kunabantu abasebenzisa ukuthi ngiyakuthanda igama lelo ahluleke ukwenza. You-understand? Kule nto kufuneka umuntu ozokwenza, hhayi umuntu ozo-actor noma umuntu ozokhuluma enza. Ngoba ngalesi khathi ubonakala esitobhini nalo, ubonakala nalo, ubonakala nalo, hey, kusemhlabeni la, kusemhlabeni. Akuzoba buhlungu kuyena, lalela, kuzoba buhlungu kuwena lento yenza kuyena. Kanjani na? Ngoba wena uzothi uma ubheke yena ekutshena i-truth ekuyena, wena mase uyadideka. Lalela, bamba, khuluma nomuntu othandana naye.